Namaste, wonke umuntu. Kukhona izinhlobo ezimbili zesifo samaphaphu. Isifo samaphaphu esibuhlungu nesifo samaphaphu esingapheli. Futhi izingozi zezitho zalesi sifo ngamunye zihlukile. Isifo samaphaphu esibuhlungu sichazwa njengesifo samaphaphu esiqhubeka isikhathi esingaphansi kwezinyanga ezintathu futhi singenzeka siphole ngokuphelele ezimweni eziningi. Izici eziyingozi zesifo sezinso eziyingozi: izifo, ukopha nokuhlukumezeka, umfutho wegazi ophansi, imithi ethile efana nama-antibiotics namaphilisi ezinhlungu, futhi ngezinye izikhathi namatshe ezinso. Izici eziyingozi zesifo sezinso esingamahlala khona: isifo sikashukela, umfutho wegazi, ukubhema, ukukhuluphala, futhi ungakhohlwa. Ngezinye izikhathi isifo sezinso esinamandla esingalashwa singaholela esifweni sezinso esingamahlala khona. Kusiza kakhulu ekutholeni nasekulashweni kwezingozi zezici zesifo samaphaphu ukuvimbela nokunciphisa ukuhamba phambili kwesifo samaphaphu.